Orlando Pirates 0, Durban City 0. Khosi igama ubani uthini? Hayi sawona mina aba1000 baka West ngisupport ikhosi angibona nje ngizile lana ngithi ngizobheka nje le match lena ebhakabhaka anyabona siminyile yenze kahle nje yangayiboni nje le game sijabulile samakhosi sithi siyobonana phambili ikhosi ibambile at least i1 sishayile namhlanje danko khosi asibonge. Manje ileague wena ufuna iye eKlorkopa ufuna iye eSoweto nawe la uqhamuka khona? Obvious bengifuna ize ekhaya kodwa uyabona nje ibhakabhaka abantu bebhakabhaka bakhuluma kakhulu inkinga bakhuluma kakhulu abantu bebhakabhaka ngeke sinivumele ukuthi nisihleke asifoni nqamana sikhale sonke sikhalisane yebo asibonge. Asiyabonga ukuwina kwekhosi kunjani ukujabulisa ngoba luwinile ngo1-0? Ayangibona ngijabulile mfethu ayikho enye into engayisho ngithi khosi phezulu danko khosi. Siyabonga uTalk Football SA.